nje yakwenza ukuthi uzube umalume nje emagameni onke entweni zonke wakhetha ukuba umalume wabashana. Yini nje ungaba ngephoyisa noma i-social worker? Hey ndoda. Khetha nje umalume wabashana. Yazi ukuthi yini? Ntwana yami yabona ngiyayithanda ingane yabo. Ngiyayithanda ingane and then ngiyayithanda ukunakekela abantwana. More especially ingane zamantombazane. Why? Ingane zamantombazane more especially kakhulu zona because nina nidibana nezinto eziningi. Ingane nina niyahlukumezeka la ngaphandle. Uyabona? Nabafana nabo kanjalo. Kodwa ke nina yabona nje nina nidibana nezinto eziningi. Niyareshwa nithola ukuhlukumezeka ngeindlela zonke ezahlukahlukeneyo. So ngase ngiyabuka mina ngithi hayi man guys. Umuntu engenza njani yazi lana ukuze avale isikhala uyabo nanokuthi zikhona ezinye izingane ezingenabo abobaba noma abanye obaba it's like mhlawumbe abanye abekubashona noma abanye abanalo lothando lezingane. Vele it's common ukuthi many fathers are not loving. Uyabona? So manje mina ke nginalo uthando lelingane. So ngase ngiyabona ukuthi yazini ake ngibe umalume wabashana ngisondele kulezi ingane ngothando. Ngiyikhombisa uthando, ngikhombisa ukuthi no obaba banalo uthando. Kakhona amalume uqinisile. Yeah. Qinisile nje. Nami ngike ngibone nje umuntu omdala beseza kimi ezongitshela ukuthi uyangithanda. Ngibuka nje ngivele ngihlahle nje amehlo ngibuka ukuthi lo muntu ngobe ngangiphinda noma kathathu akasaboni nje ngikhule phambi kwakhe akasaboni nje ukuthi ngiyingane yakhe nje mina. Angisho yabona ke. Angisho yabo. Ileyo enye into ebhedayo ngathi abantu besilisa abaningi kunalento o-GBV obani ama rap ithina abantu besilisa esimbangela lento leyo. Ithina silana nezingane ezincane sirap ingane ezincane. U-rap ingane na 5. Uyabona u-abuse ushaya abantu besifazane uma unomakoti noma nezingane ushaya ingane umakoti nezingane lendlela. So manje ngase ngiyabuka mina ngithi no yazini ake ngibathande labantu. Ake ngibakhombisa ukuthi yes bakhona amadoda wrong abhedayo kodwa ngeke bekhona bebaningi amadoda abhedayo but bakhona futhi nabanye right. Yabo so ingakho nami ngizama bafethu ukunikhombisa uthando ngizama ukunikhombisa ukuthi ngiyanithanda and then nibe open kumina nikwazi ukukhuluma nami noma ngayini yabona izinto enibhekane nazo njengoba uyenze nje intwana nami yabo makhona into mhlawumbe engazi ukuthi ayihambi kahle noma khona lapho uxheka khona uyeza kumina ukhulume nami yabo so kahle ilo thando lengane nje yami yabo ngigcwele ngani Sengiyezwa manje ngigcwele ngani ngoba kuningi ziningi izinto ezenzakalayo laphana kenina ama teenager nidibana nezinto eziningi. Yes nabafana nabo bayetshiwa behanjwe beyohlukunyezwa nangokucansi yabona nje futhi ninaka ama teenagers wena itarget kakhulu ekuthatheni nihambeni yokwenziwa igqila zocansi.